Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Yabo. So la emculweni ayikho into ongabi nayo imbanga, ngisho emsebenzini oba nayo imbanga oqophisana nayo. So nasemculweni ngokunjalo into nento ngisho udokotela ngisho uthisha uba nembanga emsebenzini. So ibhizinisi lelimculo. Manje uma kuukuthi mina ngenza into bese kuthi umuntu okuyena engiqhakambisa umsebenzi wami ubonakala ukuthi uhambe inyathelweni zegama lakhe zezenzo zakhe zomculo wakhe, yena ajike azogijima nalabantu laba mina abangibeka amabala, labantu laba engizimbanga nabo ngomculo agijime nabo, lokho kukhomba ukuthi kuyangcindezela. Number 2, kunemhluko bekwakhona umcimbi kaKhuzani, so igcwalisa imabhidi. Igcokama lenza umcimbi nalo eGP5 alizange lingibili lavele langicindezela. Abantu kwabahlukumeza kwayibuza ukuthi lokho kwenziwa yini, kwedlula lokho ngakuyimiki. Kuthe kusuka lapho ngifuna ukubeka nje iqala, wafona umthobisi ngisebenze neGcokama, wafona uKhuzani umthobisi efonela uKhuzani esebenzene uDumakashi, wabuza ukuthi basebenze kanjani, watholakala uKhuzani. Umthobisi wathi uma ifonela uGcokama efuna ukuthi sisebenze kanjani mina nazo la ngatholakala la kubalekela lokho ngoba lenzelani ukuthi yonke into ekhathelene nami iseyi, uyabona. So yikho ngize ngathatha inqumo zokuthi ngikunyuluke ngiveze okungaphakathi engikubonayo ukuthi mina kuyangidla, kodwa abantu noma bekubona bathule. So mina into engifuna ukuyicacisa la isekuthenini ukungaboni ngasolinye neGcokama angixabene nalokho, kodwa mina nginakho ukungaboni. Noma yena ngabe ubona ukuthi right, mina nginakho ukungaboni, angenelisekile. So okudala ukuthi ngithi angenelisekile mfowethu, akusinanga la uthe kusuka lapho mfowami izonke izenzo ezenzakalayo ngiyayibona. Abafana abancane abathuthayo bayikhipha imisebenzi yabo ihlale balazweni, ifike kubantu yokuthi uyabona nanti iGcokama lenza amavidiyo ngomsebenzi wakhe. Okay, noKhuzani naye nangu ngapho wenza amavidiyo ngomsebenzi wakhe. Wabo labafana labo abazimbangi nami athi haya bathenga abafana bakhiphile, ubani ukhiphile nimsupport umfana. Uma kukhiphe mina ayikho into iGcokama eliyenzayo, liyathula nje ngezizathu sokuthini lithi leyandla leya ayibonele.